angithuki umuntu, angizondi umuntu, wena ngikuthanda ukubhubha khuba, ngikuthanda ukufa njengeciko lakithi laKwaZulu. Ngikuthanda ukufa njengawo wonke amaciko akhona. Ngiyakuthanda mfowethu. Kodwa kukhona izinto thina noba nisibona nje siphathe induku esizazi seriously and deeply, esedlula abantu abanye. Noke nibuza uSosha no Ballistic ukuthi ngesikhathi beqala umculo babe recorda kuphi. Nike nibabuze nje abafowethu bayaphila lapho uMapholo bamaqadi ayaphila la. Niwabuza ukuthi babe recorda kuphi. Ngifuna ukunitshela ukuthi umculo ngwazi kangakanani bafowethu. Kodwa kukhona ezinye izinto thina esihamba sifike thina abantu esithanda ibusiness, esihamba sifike la sibona khona ukuthi this is not helping me in any way. So noma ngingakhuluma ngakho noma ngangakhulumi ngakho akungisizi ngalutho. Kodwa for igama lakho nobukhulu bakho neinfluence onayo ngokumculo, ngibona ukuthi angiphawule ngawe Khuba. Uma kukuthi ke ngiphawule kabi, ngicela ukuthi ungixolele mfowethu. Uma ngabe ngiphawule kabi Zuma, umfana wami oqala ngumzala kwaZuma eMpendle, ngiyusibali impela koZuma futhi ngenza kahle nje. So ke uma ngabe kukuthi ngiphawule kabi Msholozi, ngiyaxolisa. Uma ngabe kuthi ngiphawule kabi Mcineka, ngiyaxolisa. Kodwa ngibuka ukuthi uKhuzani usesigabeni manje sokuthi akabuyele enkandla uKhuzani, ayoqala phansi enkandla. Kulungile semkhulu, use-establishile njengomuntu, but uma ukhumbula njengamanje into yakhe ibisifuna ukonakala. Kodwa kule album le inhle kabi le album, iyamlungisa uKhuzani le album. Ezinye zeyingoma ngengiphawule ngazo, kodwa kuneyingoma eziningi ezimlungisayo uKhuzani njengoKhuzani lo esimaziyo owayethi sixosha amambuka. uKhuzani lona wayethi inje emnyama, uKhuzani lona wayethi bahluleke bonke. So ke ngikhulumela lokho ke bafowethu ukuthi uma ngabe uKhuzani engahlefe emculweni, kufe umculo kaKhuzani bafowethu, umculo ungalimala. Ngicela ukunitshela, uma kungahle uKhuzani kuthiwa into yakhe iyonakala, umculo ungalimala ngoba uyigama. Yingakho noma obaba uphuze ekhemisi bengasakhiphi ke njalo njalo, obaba uwashela imhlophe bengasakhiphi njalo njalo, onjahana ukufa kumjahile umfoka Khoza ubaba wami bengasakhiphi njalo njalo. Kodwa akukwazi ukuthi kungathiwa kuhlaseleka laba abantu ukuthi behlaselwe ngendlela oshwini nomuntu ekhaya kuthiwa bahlaselwa ngendlela yokuthi bethiwe abaselutho ngoba umculo ungalimala. Kusho ukuthi ngeke sibe consistent noma into yethu ngeke ilandeleke kahle ngendlela okufanele ilandeleke ngayo uma ngabe thina singakwazi ukuyibekela umlando, siuqophe siugcine umuhle umubi unjalo. Igwili akezime bakithi ukuhijack umculo. Igwili azingene ngesayidi lebusiness, zenze ibusiness bese zingabagoni abaculi. Sicela ukuthi igwili zingabagoni abaculi ngoba kuyawulimaza umculo lokho. Kuyawulimaza umculo lokho. Lapha ke bizo lami Khuzani Mfoka Mpungose, isicelo sami sithi buyele enkandla, zama ukulungisa ukubambisana kwakho nomuntu yenziwa business wise. Wenza kahle kakhulu nomfoka Mpungose, nomfoka Khuzwayo, umfoka Nondindwa, umfowethu ingoma yakhe kunengoma embili engithanda ukufa, ngidlala zona zodwa. Makuthiwa ngiyahamba umfowethu uFalabo, ngidlala zona zodwa, lena ethi inkani yami nalena ethi kuyaliwa, ngidlala zona zodwa. Izona ingoma zami zika December lezo, kuyoze kushaya uJanuary. Kodwa ngicela ukusho ukuthi angisho ukuthi naye akenzi kahle, kodwa kukhona leya element lo wamsoco nje aningafike benithi manibambisana nonke nobathathu, ngoba ayikho into embi phela ukuthi iginci zibe mbili kumculo yedwa. Angikhulumi ngoFalabo, angisho ukuthi uFalabo akasuke, kodwa ngithi lungisa ubudlelwano bakho nomuntu yenziwa. Nawe umuntu yenziwa la ukhona ukuvume lokho mangabe ukhube hamba ekucabanga, nihlangane ngokwebusiness, nenze ibusiness relationship, kube it's about business and business only. Bese bafowethu nikhanda umculo. Ukhuba buyela phansi. Mangithi buyela kwaGuqa mfowethu, ngisho ukuthi buyela lapho ubhala khona lezi ingoma owawuyibhala in your first 5 albums. Hamba mfowethu uyohlala kuleyo ndlu owawukade ubhala kuyo lezo ngoma. Hamba uyohlala kulelo gceke, kulelotshe, kulosohosha owawubhala kuso. Hamba uyolala kulelo cansi owawubhala kulo, ngoba akunandaba lokho kwemqhudelano enikwenzayo nontanga yenu ningcweka. Asinandaba thina nako.
into esinendaba nayo kakhulu umculo and the legacy of umculo, ngoba nisazohamba emhlabeni, sisazohamba emhlabeni, umculo fanele izingane ziwufica uphila njengoba nani niwufica uphila. Izingoma eziningi enizibhalayo nenizikhiphayo nizisusela emaculweni akabakhona. Mancane kabi amaculo eniwaqophayo niwasusa phansi, mancane niwasusele emaculweni akabakhona. Nani ke shiyana into ezokwenza ukuthi izingane mayifika zikwazi ukususela amaculo lapha anifice nikhona. Ayikho inzondo, umbono. Mawungamukeleki umbono wami ngeke ngithukuthele. Uma ngabe ngikhulume kabi ngiyaxolisa, kodwa yilokho ebengithe ngikubeke njengezingane zakithi. Ayizonde kabi. Ngonyaka ozayo sizobe sine podcast, ngizonibiza kwi-podcast. Ngizonibiza kwi-podcast ngoba sengizoqala nginikhombisa ukuthi umculo ngwazi kangakanani, nanokuthi nina njengabantu